Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Basawothubo abahlali ke baKwaZulu Natal emva kokuthi ke bencishwe ukudla emva kokuthi bekade ke beyongcwaba bese emngcwabeni komunye umuzi lapha enyakatho kwenesifunda saKwaZulu Natal kwenzakala ke okungajwayelekile njengoba abahlali ke bakhona ke bevutha abekade ke behambele kumncwabo kuthiwa ke labahlali abazange beze bekuthi ke mbibi ukudla. Hayi mhlolo lo kuthiwa ke labahlala bakaze bethi ke mbibi ke ukudla njengoba kwenzeke ke into engajwayelekile bebeqala nqa ukuyibona ke futhi ke endaweni abahlali basenyanyade emva kokuhambela kumncwabo obutheke sekubuya ke emalibeni basitshela ukuthi ke kukhona abazokuthola okuya ngasethunjini kanti lutho bashaya phansi kwashunquthule kubikwa ukuthi ke iphutha ke libeke kumalunga komndeni njengoba bethi ke bekufanele ke bebazise uma ngabe ke bese mangcwabeni emva kokuthi ke sekukhulunyiwe kwagqitshwa yonke into ukuthi ke bangadlula yini ekhaya noma ke cha kuthiwa ke lamalungu omndeni awazange zayesho ukuthi kwenzakalani uma ke sekubuyelwa ke emathuneni bahlakazeke bangaveli bangayi ke ekhaya uthi bekufanele ke bekuveze lokho ukuthi njengoba ke siqeda la akunamuntu ke ovumelekile ukuthi kayeke ngasekhaya kodwa umuntu ke nomuntu akahambe ke ayeke ngasekhaya ke kubo kuthiwa ukudla bekade ke kukhona njengoba bekuthiwa ke ibonakele ke intuthu ishunqa ke emva kwezindlu ukudla ke lokho bekade kulungiselelwe kamadoda bekade ke emba kithuna kuthiwa ke abefundisi kanjalo ke namakholwa awazange zabone ke nangokukhala zanga zazwe ngisho itest ukuthi ngabe ukutesta kanjani abanye ke bathi ke banendaba nokuthi ukudla kabakutholanga kodwa ke banenkinga nokuthi kungani kungasiswanga abantu ikakhulukazi abantu abafana nogogo nomkhulu njengoba abanye ke babi izimonto ke bezehlula ngasemakubo zihamba ke zibhekele lapho beyogeza khona ke izandla ogogo ke nomkhulu kuthiwa ke baqhinqe ngaphandle kwezindlu nangaphandle kwalomsi njengoba bekade belindele ukuthi khona ukuya ngasethunjini abazokuthola omunye kwabantu bekade behambele ke lo ngomgqibelo utsheleke intatheli ukuthi ke bekumele ke bechazelwe njenge lapha ke bakithi bengaqali phansi behambe beyeke emsini bekade kushonwe kuwe bephinde futhi bebuye njengoba abanye bama transport bebekade ke bengenawo izimonto bazitholile mangabe ke besuka ke emangcwabeni baze bayofika ke ekhaya lokho ke bekuphoqa ukuthi abantu ababatsheniwe bezokwehla ke endleleni behleke beye lapho ke bese kusemakubo ke khona abanye begibeleka amabhasi abekade ke eqashiwe nokutheka abathatha ke basusa ke emangcwabeni ababuyisela ke emsini okushonwe kuwona bathi ke ubantu walento ibikhulunyiwe kahle yachaza bebezogibela amabhasi behleke emakhaya ke kubo njengoba ke bebekade benalo ithuba lokuthi ke bengehla ekhaya kubo kuthiwa ke lento ibadidile ngempela behambele ke wona ke lomncwabo futhi kibiqala ukwenzeka ke endaweni into ke njengaleyana kanti umndeni uphoqelekile ukuba ke umndeni uthi ke uphoqelekile ukuba ke makuncishiswe izindleko zokudla ukuze kuphumelele ke umncwabo kuzokhumbuleka phela ukuthi ngempela kwasendulo kahle kahle ukudla ke wakade kufika ke nomphakathi wawusuku uzosiza noma kuzosingatha nje khona ke lapha yake kulowo ngemakhaya ukudla kumndeni ongaphoqelekanga ukuthi ke ukuthenge njengoba ukudla komncwabo kuthathwa njengokudla okungafanele ukuthi kudliwe ngabantu phela amasikhuluma eqiniso nje ngesintu esiphelele futhi nesigcwele esingadinge kutoliwa ukudla komncwabo kulibhadi nje ishwa okungafanele ukuthi ke lidliwe ukudla komncwabo ukudla okudliwa ngabantu abasuke befana nogogo nomkhulu bona suke sebelihambile ibanga labo bona abasuke sebekwenzile okuningi empilweni ukuze lokhu kudla kungahambi kube khona la khona kubafalela khona kuzokhumbuleka ukuthi bakhona abanye abantu abadaliwe nje empilweni ukuthi mangabe bedla ukudla komncwabo uthola ukuthi ke bayagula bakhishwa izisu ngoba akukaze kwaze ke kwalunga kodwa ke lokho abantu abaningi abakwazi. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane.